Ngizoke ngixoxe indaba eyakhulunywa inyanga yezulu ngomunye unyaka, ikhuluma ngohambo layo ikade emkhaydeni. Ngizoyifunda njengoba ixoxa inkosi. Ithi-ke inkosi, ngelinye ilanga ngahamba ngaya emkhaydeni, ngafica inkosi yothiwe ikhuluma ngenkosi ilanga. Ithi yangibona, yayisithi woza la, imbiza ngale gama eliqala ngo-A. Yazi njalo njengoba ubona ngingalibizi igama lenkosi ingoba ngiyalihlonipha, ngiye ngizwe abanye besho igama lakhokho inyanga yezulu nokhokho kabhombela kanjalo, beyabiza ngamagama. Izinto lezi kuyinabashe kufanele ngabe kubhalwa wonke amagama amakhosi kusuka kubhombela noma komkhulu bakhe ubhombela, bese siyafundiswa ngalamagama ukuthi amagama afanele ahlonishwe. Lawa-ke akhona njengelenkosi yethu le unyazi, sifundisela ukuthi iy'ngane esiyizalayo azingaqambi iy'ngane zazo ngalamagama amakhosi abizwa ngawo. Iy'mfundiso kufanele siy'fundiswe zona nokuhlonishwa kwawo la magama, ngoba thina singomakoti la. Umakoti uyalizila igama lomyeni, siganile njengoba silapha. Ubona ngokuthi indoda ihlala inabe ethempelini, awuhlali uqothe la ngoba umakoti. Umakoti-ke unendlela aziphatha ngayo emzini. Njengoba ngithi umakoti unendlela aziphatha ngayo, uyazi nawo umakoti okuganile ukuthi uma esonile emzini uphinda kubo abuye nenhlawulo. Yiko-ke nathi kufanele-ke njengoba singomakoti uzuqaphele ukuthi ungone emzini ogane kuwo. Ithi-ke yayisithi inkosi yebo, uthi wayesethi woza la. Ithi-ke inkosi inyanga yezulu iyaya kuye. Ithi-ke laba bayangihlupha beza la bezocela ukugaya utshwala, begayela oyise. Ithi baphuza amahewu, bayampilomba, manje angazi ngenze njani. Ithi inyanga yezulu ngathula, ngizwa izwi lakhe selehlile sesholo phansi engasaqedi. Ithi uyezwa, ngithi inkosi inyanga yezulu ngiyezwa. Ithi inkosi ilanga, angazi ukuthi ibaphi laboyise ababanikelelayo, bebabeka esandleni sikaShembe. Angithi masiyonikela Shembe, ngicela okhokho bami babe esandleni sakho, ubenzele konke okwenzela umuntu ongasekho emhlabeni. Ibuza ukuthi ibaphi laboyise suke sibanikelele, kuthi kusuka sibe sibaphuzisa utshwala. Ithi angazi noma uShembe bacabanga ukuthi ungubani, uyini, njengoba bemdelela bemeyisa. Ithi-ke emzini womuntu ogaya utshwala kuyophuza kuze kuphuze ngisho amantombazane, ngogwaya utshwala esefaka ingubo emhlophe. Yayizwa ingozi. Ithi inyanga yezulu ngathula. Ithi kwase kuphuma ilangabi lomlilo enkosini ilanga. Ithi kwathula kwathi nya. Ithi kwase kufika isibindi kimi, ngabuza ngathi, manje nkosi, uma bezocela ukuphisa utshwala uyayuthini kubo? Ithi ngiye ngivume ngithamba ukugaya. uShembe ukunika into esenhlizweni yakho. Njengoba ufike kuyena uzocela ukuthi ucela ukugaya utshwala nje, ufuna thini? Ithi inkosi, ngase ngithuka mina ngathi, hawu, yayisibuza inkosi ilanga, uthuswa yini? Ithi abangakholwa abambulala umntwana abanikwa yena emanzini bahamba babugaya utshwala. Yezwa, abangakholwa asebambulala umntwana abaphuma naye emanzini baye bahambe bafike babugaya utshwala emakhaya. Usaphilo wakho? Ithi beza nokunye okwesabekayo,
Abanonembeza ngiye ngibabone sebebuya nabakhokheli babo, mhlawumbe namashumayeli babo bezongibuza ukuthi inkosi senze njani. Abanye bezongikhumbuza okwashiwo ubaba bese ngisho ngibatshele abanenhlanhla okusuke kuvuma ukuba ngikhulume kubo ngithi ehe kunjalo. Yabo thuba nenhlanhla kuShembe, ithi abanenhlanhla uma kuvuma kimi ngiye ngibatshele ngithi akunjalo. Okusho ukuthi uma ufika kuShembe kungavumi ukuthi akutshele lento ofika nayo ukuthi i-wrong, wenze njani uyakubuka. Njengalezi iy'ngoma ey'ngenisile nje, babona uShembe ethule bese bethi hawu Shembe, hawu sase sayiy'ngane sesikhulile, asazi thina ukuthi futhi sikephi la. Ithi inkosi uma iqhubeka la ekuphakameni umuntu unikwa akufunayo, kodwa kumilo kukaShembe akushintshi, akuguquki. Kusenjengoba eshilo, nami ngisho njalo. Madoda, ngiwubekile umbhalo othi ungayilingi inkosi yakho, ngimi lapho nami. uShembe uyizwi lezulu, akushoyo kuphelele, kumele ukulalela, ugcine lakhe izwi. Lisagcina izwi lenkosi, sixabana sodwa masikhuluma indaba utshwala. Babodwa bathi hhayi ngeke kufanele sibugaye senze okwakithi, kodwa uthi yena limile izwi lakhe, uyizwi lezulu. Uma izwi likaShembe seliyisekeni kuwe, uyayizwa le ndaba, ube ungumNazaretha, awukabi kuye, nasekuphakameni ngawuzongena, akusho mina, kusho uShembe. Yayisivula incwadi kaJuda 1:5, uthi noma uJehova wayebasindisile abakwa-Israyeli wabakhipha eGibhithe, kodwa wababhubhisa ababehlubukile. Okusho ukuthi kuwukuhlubuka ukugaya utshwala osugqokele ingubo yasezulwini. Yayisiqhubeka yathi wathi uJehova, manini ezimpambanweni zendlela nibuze iy'ndlela zasendulo ezinhle kwakukhanjwa ngazo, bese niyazilandela nihambe ngazo. Kodwa nina niyenqaba, nithi asikuhamba ngazo. Yayisivula incwadi kaMateyu 7, ithi akubona bonke abathi inkosi inkosi abayowubona umbuso wezulu. Akusibo bonke abathi 100% unyazi lezulu abayolibona kwelizayo, ngoba silithanda ngomlomo sibe siliphikisa ngokwenza. Sikuqaphele lokho. Ithi nanamuhla kusenjalo, akuwona wonke ozibiza ngeNazaretha oyongena ekuphakameni kwaphakade. Khona ukuphakama kwala emhlabeni, khona okwasezulwini. Ungangena kulokhu kwala emhlabeni ngey'nyawo ngoba kuvinjwa umuntu, kodwa lapha kufike kushawa isikeni, kuthiwe ya wena kade wenzani emhlabeni, phume yonke into ephambene noShembe. Uthi mina hayi bengikuthanda unyazi, kuthiwa hhayi ukuba buthanda unyazi bekufanele wenze u-1 no-2 no-3. Ithi-ke uma iqhubeka, kodwa ngaba yenzayo imiyalo kwaShembe, nanamuhla kusenjalo uShembe kashintshi, kuphela yibhantshi alembethe. Ngakho-ke asithande sithole amandla okwenza okulungileyo nokuthandwa uShembe. Yayizwa le nto? Khumbula noma uJehova esebakhiphile eGibhithe wababhubhisa abamhlubukayo. Noma uShembe aba nomusa kithi sambona, noma eseshintsha imbala, kodwa asadideka, kodwa uyosibhubhisa uma sona sesazi. Baba, ngingumntwana wakho noma umhlaba ungathandi, hlwithe malangabini, Nkosi ngingaliwe, ngenze Nkosi siboshwe, noma kubuhlungu njalo, ukuze umoya wami ukhulule ngosuku lwenkosi. Unenhlanhla umuntu ozozwa lamazwi, aphume ekugayeni utshwala. Izwi likaShembe limile, ingunaphakade.